Ngiyanibingelela abalandeli baleli khasi, ngiphinde ngibonge ukuthatha leli thuba lokuthi nibukele lamavidiyo. Namhlanje umuthi enginiphathele wona, nginiphathele umuthi abawubiza ngokuthi IKHATHAZO. Iy'mpande-ke zalo muthi uyakwazi ukuthi uy'pheke zibe imbiza esizayo ukuvimbela imikhuhlane ekhwehlelisayo nedalusi nje lokucinana kwesifuba. Iyasiza futhi ukunqanda ukuluma nobuhlungu besisu. Kuyenzeka-ke uma sihlambulula isisu uma ngabe uzosiphuza kakhulu isiphungo salo IKHATHAZO, kuyenzeka sihlambulula isisu uy'thole usukhishwa isisu. Sisiza nje kakhulu ekutheni sixegise nje iy'khwehlela la uma ngabe ukhwehlela iy'khwehlela ezomile, siyasiza ukuthi siy'xegise iy'khwehlela zikwazi ukuphuma kalula. Siwumuthi nje kakhulu ukulungisa igazi. Siyasiza kakhulu-ke futhi uma ngabe kuwukuthi usebenzisela izitha noma uzowuhlanganisa emthini wezitha. Liyasiza kakhulu-ke IKHATHAZO lokuthi likhathaze izitha zakho ziyeke ukukulandela. Iy'nsizwa-ke futhi ziyathanda ukuthi uma yihlanganisa iy'gqabo zazo ziphinde zihlanganise nawo lo muthi ekuthiwa IKHATHAZO. Uma ngabe yihlanganisa igqabo okanye ibambelelo, ihlanganise nawo lo muthi ekuthiwa IKHATHAZO ukuze zizomkhathaza lo ey'suke zimthinte ngawo lowo muthi, okanye owesifazane uma yisuke zimthinta ngawo lo muthi, bese zikwazi ukuthi zibeke wonke amaganyane ey'funa ukuwabeka angabe esaba nenkani. Ngiyabonga kakhulu, inkosi yomse inibusise, amen.